uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Baba, siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Musa nothando lwakho kuyasithobisa. Siyaqonda Nkosi ukuthi asilutho nje, kodwa senziwe indlalifa zezulu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ukuthandwa nguwe ngothando olubanzi lujulile. Uyasithethelela amacala ethu, uyazi uyaqonda imicabango yethu, uyasivusa nasekuseni silale ebusuku iphumuze ingqondo yethu. Nkosi, uyasenzela konke, asilutho ngaphandle kwakho. Siyabonga Nkosi ukuthi usiphile lolu suku ukuba sikhulume ngendaba yakho. Siyabonga Nkosi, khuluma ngalo-ke izwi lakho, silalele, sixwayise, usiqondise. Lithi izwi lakho sifana nendodana ethandwayo nguyise, eyiqondisa usuku nosuku, eyisola, ayiyale, ayikhuze, ayithethise, ayishaye. Siziletha kuwe-ke Nkosi, ukuba ukwenze konke kithi. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Angibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kusile namhlanje sivukile. Bekunomoya omkhulu-ke thina la kuthina, umkhulu impela, kodwa akulimalanga lutho, akwangangihlahla. Akufananga nase-Cape Town. Siphilile nje, ulwandle nje lunolaka kakhulu, kodwa siyaphila. Siyambonga uNkulunkulu obeka umngcele ngisho emoyeni, abeka umngcele ngisho nala singeke thina savimba khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, uthembekile. Asazi singaqalaphi, masingathi Nkosi siyabonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Namanje-ke Nkosi, bazalwane, sizofunda izwi esizolithola lapha encwadini kaJakobe. iJakobe chapter 1. Sizoqala ukufunda kuverse 23. Ake sifunde-ke Jakobe 1, James 1, verse 23. Siqhubeke to 25. Ake sifundeni-ke bazalwane. Ngokuba umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo, lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni. Ngokuba uyazibuka amuke, akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo, engesiyo ozwayo nje akhohlwe, kodwa engowenzayo asebenze, lowo uzakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Uzoba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Amen. Izwi lakho Nkosi siyabonga, khuluma ngalo. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Kanti-ke izwi sizokhulekela phezu kwalo bazalwane namhlanje. Ngiyalithanda-ke kakhulu indaba yesibuko. Enhlizweni yami isibuko ngiyasithanda nje kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi ngisakhula sasingekho ekhaya isibuko esimile la wawufika uzibuke khona wonke uphelele. Kodwa kwakukhona ikhisti kamama. Yabona amakhisti lawa waqala eba nesibuko lapha phambili. So ukuze uyibone ubuso kwakudinga ukuthi ulale phansi ukuze uzibone ubuso. Uma ungakwenzanga lokho, kwakukhona lama display cabinets ayeba nesibuko ngemuva, sasiye sime lapho. Ngale kwalokho uphumele phandle uzibuke efasteleni. Kodwa into engiyithandayo ukuthi ngifakazela lelizwi ukuthi uma uzibuka uyakhohlwa masinyane. Uma usufika kwesinye isibuko uphinde uzibuke futhi, uphinde udlule. Siphile esikhathini la kunama-mall khona. Othi ngiyaxolisa abazalwane, selokhu ngiguqe lokho ake ngibuke. Kulesi sikhathi esiphila kuso
sinamadolobha anama-mall. E-mall iy'buko zihamba right through. Kodwa uthola ukuthi uthi uyibonile ngaphandle, ungene phakathi uma usufika ngasesibukweni uphinde uyiqalaze. Ngabe kunjani bazalwane ukuba senze njalo ezwini lenkosi? Izwi lenkosi la siyibuka khona. Ukuba nje uma ufunda izwi uzibuka wena usuku nosuku. Ngiyakhumbula ngikhula kwakukhona omunye umkhokheli esontweni ebandleni engangikhonza kulona, owayethanda njalo nje ukuthi uma ngabe kushunyayelwa abe sethi umfundisi uzokutshela nje ngosibanibani, mzwile ade etshela usibanibani. So kunjalo nje, akufanelanga ukuthi uma ubuka esibukweni ubone omunye umuntu. Kufanele uma ubuka esibukweni uzibone wena. Kufanele uma ufunda izwi ungaboni abanye abantu, uzibone wena. Njalo uma uthatha umthetho kaNkulunkulu uwubeka la phambi kwakho, ungaboni omunye umuntu, uzibone wena. Khona uzolungiswa wena. Lithi leli zwi uma sifunda lapha masisilapha kuverse 25 lithi obukisisa emthethweni opheleleyo wenkululeko nohlala kuwo, engesiyozwa yakhohlwa kodwa engowenzayo asebenze, lo uzoba ngubusisiwe ekwenzeni kwakhe. Uma-ke bazalwane singeza ukudlula siyibuke bese siyakhohlwa. Lithi izwi uma ngabe lihlaba umphefumulo ube suletha okunye okuzosusa usizi lokuthi uzibonile ukuthi uze, bese ujabulele lokho ukuthi okwesikhashana lusukile lolu sizi, ube suyakhohlwa. Lithi leli zwi sebenza. Kuke kwakhulunywa ngendaba kaMartha noMaria la ukuthi uJesu wathi Martha ukhathazekela ize, ukhathazekela kwalesi sikhathi, kodwa uMaria ukhethile ukuhlala ezinyaweni ezwe amazwi aphile. Ngithanda leli vesi elivukayo lokuhlala. Uma ngabe ungezukudlula esibukweni uzohlala, uzubone namabala amancane ukuthi hawu Nkosi, angisenzanga kahle la, angisakhulumanga kahle, angisamphendulanga kahle usibanibani. Noma ngabe mhlawumbe awumphendulanga, kodwa angimbhekanga kahle. Ngoba bazalwane kunento le okuthiwa i-body language. I-body language ilimaza kakhulu njengolimi, noma ingeke ifike ezingeni lolimi, kodwa i-body language into esiyenzayo ngemizimba yethu, siveza imizwa engaphakathi singakhulumanga. Yikho lokho engithi i-body language. Uveza umuzwa ongaphakathi kodwa awusho, awukhulumi. Iyalimaza kakhulu. Uma nje ngizohlangana nomzalwane othize, angibingelele ngimane ngimbheke nje, ngingamamatheki, ngingakukhombisi nokumukela ukubingelelwa uyena, ngingakhombisi nje nokumukela ukuthi mhlawumbe angaze aqhubeke, mhlawumbe umuntu ofuna ukubuza i-direction, indlela, mhlawumbe umuntu ofuna ukubuza inqubo, mhlawumbe umuntu ofuna ukubuza noma yini engenzeka ukuthi ngiyayazi. Kodwa ngimkhombisa ukuthi angikwemukeli, ngimisa udonga phakathi kwethu, ngingashongo lutho. Kuba nzima ukuthi umuntu ayitolike ngongqo leyo nto. Njengokuthi nje omunye angathi hayi akangizwanga, omunye athi ungizibile, omunye athi uvele wanginyanya ngiqhamuka, omunye asho okunye ngoba phela uyatolika, awushongo wena kodwa umzimba wakho ushilo. Lithi-ke leli zwi asihlale ezwini, asingadluli, asingayibuki sidlule njengoba sidlule ema-mall, njengoba sidlule ey'bukweni, amakhaya ethu aney'buko, ikamero nekamero linesibuko, ngisho ekhishini sekwaba ney'buko, ngishophi, uma udlula nje nokuyibona.
lithi-ke leli zwi asingadluli ngoba siyakhohlwa, asihlale. Kusho ukuthini-ke ukuhlala ezwini, bazalwane? Kusho ukuthi uyinika isikhathi. Uma uzinika isikhathi sokuhlala ezwini, uyafunda, uyazindla, uyakhuleka, ucela incazelo. Phela uNkulunkulu usivulela umnyango, wathi uNkulunkulu ukhona oswele ukuhlakanipha nami akakucele. So sinalelo lungelo lokuthi uma singaqondi siye kuye sicele asicacisele. uNkulunkulu-ke uma ekucacisela izwi lakhe, angakucacisela ngokuthi uthi ulufunda ebekhuluma nawe, noma akucacisele ngokuthi ulifunde ubese omunye umuntu akuthumelele lona, mhlawumbe omunye akuxoxe nawe ngalo. Okanye uthi uye enkonzweni ufike kushunyayelwe ngalo. Okanye uthi uvula nje i-radio, ama-radio stations ezenkolo kuvele kukhulunywe ngalo. uNkulunkulu ulapha wena, uNkulunkulu usebenza wena ngoba nawe usemsebenzini wokulifuna. Kodwa uma ngabe ungekho emsebenzini wokulifuna izwi lakhe, wokumfuna nje uNkulunkulu, ungekho wena emsebenzini, angeke naye akunikeze ngoba awuhluphekile. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu, useduze kwabanhliziyo zichobozekile. uNkulunkulu ngokuvama asimfuni sijabule simamatheka, asimfuni kukuhle, simfuna nangey'nyembezi, simfune ngokujula, simfune ngokuyihlupha, udele izinto ey'thize, ufune uNkulunkulu. Uma uhlala naye uyanikela ngezinto ey'thize, udele injabulo, udele ukuya edolobheni, udele ukuvakashela abahlobo, udele ukwenza ezinye izinto, kodwa uhlale naye. Uma ngabe usuhlezi naye kuyaphela isizungu, uyakhohlwa ukuthi wedwa, noma ngabe indlu enkulu kangakanani, kuyaphela lokho. Nawe izwi namhlanje silifundayo lisikhumbuza ukuthi simele ukuhlala noNkulunkulu, lisikhumbuza ukuthi simele ukujula ezwini lakhe. Lithi sisebenze, lithi sidinga ukusebenza, sidinga ukuyibuka sidlule, kodwa sidinga ukuhlala. Verse 25 usho njalo. Lithi ongowenzayo, lithi kepha obukusisa emthethweni opheleleyo wenkululeko, nohlala kuwo, engesiyozwayo nje akhohlwe, kodwa engowenzayo asebenze, lo uzakuba ngobusiwe ekwenzeni kwakhe. Bazalwane, sinesithembiso esisiphiwe ngokuhlala ezwini kaNkulunkulu. uNkulunkulu usipha ukuthi sibe qotho. Izwi phela liyasilungisisisa. Uma nje ngilinganise, uma ngabe ngizibuka esibukweni, ngiyazibona ukuthi ngaze ngakhuluphala, kodwa akukho engingakwenza, akukho nhlobo engingakwenza, ngoba angikhuluphele ngoba ngidla kakhulu, cha. Angikhuluphele ngoba ngidla oncamnci, cha. Kodwa nje kufika isikhathi sokuthi umzimba wami ube nje ukhuluphale. Okay. So uma ngabe kodwa ngikhuluphele kumoya, bazalwane, abantu bayazuza ngokukhuluphala kwami. Kanti uma ngikhuluphele enyameni njengoba nje, abantu bayahlukumezeka. Uma ngihlala eduze kwakho nje, ihips lami lizohlala phezu kwakho. Uma ngihlala eduze kwakho nje, kufanele wena ncipha ukuze mina ngihlale ngikhululeke. Kunalokho kushiyana okuba khona, kunalokho ngabi comfortable, ngaphatheki kahle okuba khona. And njengoba nje umzimba wami ukhuluphala, uza nezifo emzimbeni, ngizokhathala uma ngihamba, ngizovilapha, kuningi okungenzeka. Kodwa uma ngikhuluphala kumoya, ngiba nokuthula, ngibe nenjabulo, ngiyidlulisele kwabanye le njabulo yami, ngidlulisele lelizwi kwabanye, nabanye bafunde kimi, babone ukuthula engikukho, balangazelele. Uthi unkosikazi loyo waseSamariya, uthi, Nkosi ngiphe lawo manzi, ngoba uJesu usethe eswini sakhe kuyokobhoza amanzi.
okuphilayo, uthi ngiphe. Ngoba uyabona ukuthi uJesu akana-stress, akanankinga. Uyabona ukuthi uJesu njengoba ehlezi lana nje akafuni lutho kimi, kodwa imina engifuna yena. Uyazi ukuthi ngike ngafunda elinye izwi elikhuluma ngokuthi uma ngabe umfuna uNkulunkulu uyena okufumanayo. Akuwena ozomthola, kodwa yena ngoba uyabona ukuthi uyamfuna, uyena okufumanayo ekudonsele enkosini uJesu. So uma ngabe sinalelo thuba bazalwane, ithuba lethu lokugcina leli, asilibambisise, asihlaleni ezwini, asihlaleni ezwini, sisebenze kuseyisikhathi. Ukusebenza-ke bazalwane kusho ukuthi awuligcini kuwena, uyalidlulisela kwabanye, nabo baphile. Injabulo yakho ayipheleli kuwena, kufanele isize nabanye, ikapakele nakwabanye. Ngibheka nje umzekelo esakubekela uJesu emhlabeni wokuthi uma ngabe nginakho ngiyabasiza nabanye. Wabapha amandla, cabanga, wabapha amandla okwenza izinto. Babuya bethi amadimoni ayasithobela, babuya besho izinto ey'nkulu. uJesu ayebaphe amandla okuzenza. Azange uJesu athi hhayi mina ngedwa engizoba namandla ngoba mina ngiyindodana kaNkulunkulu. Akakushongo lokho, kodwa wayekudlulisela kwabanye ukuthi nabo babe nakho. Aze athi ukuthula nginipha khona ukuba nibe nakho ukuchichima, ngoba wayenokuthula. Bazalwane, asisebenzeni kusenesikhathi. Asivumeni bazalwane ukuhlala ezwini, emthethweni kaNkulunkulu. Sihlale emthethweni, sisebenze. Uma ngabe-ke uhlezi emthethweni kaNkulunkulu, uyasebenza usuku nosuku ngoba awufuni ukuphuma endleleni. Imikhondo yakho iqondiswa uyena. So uma ungasuka kuyena, imikhondo yakho izoba amapeketwane, ishonele naleni. Awuzukwazi ukuthi uhlale esibusisweni. Kunesibusiso bazalwane ukwenza le ndaba yokuhlala emthethweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufakile iy'busiso indawo yonke le eBhayibhelini. Esinye nje isibusiso sitholakala lapha kwincwadi yeZaga, chapter 2, verse 7. Lapho ethi khona ubekela abaqotho isibusiso, uyihawu kwabahamba ngokuncele. Uyihawu, cabanga, athi umhlabeleli ungumpheme wokuphephela, athi emini uyithunzi ungumpheme wokuphephela, athi nasempini uyisihlangu. Uyabona ukuthi ihawu nesihlangu noma ngingakwazi kahle ukukuhlukanisa, kodwa kuyinto yokuvika. uNkulunkulu vele abe yihawu lethu, abe yisihlangu sethu, singakwazi imicibisholo yesitha ingafinyeleli kuthina. Kunezinye izimpi ezinqotshwa singazange siyibone. Mhlawumbe namhlanje uyagula, kodwa kufanele ngabe kade wagula. uNkulunkulu belokhu eyihawu lakho, uNkulunkulu belokhu eyisihlangu sakho. Bekuthi makuqhamuka ngapha akuvimbe, makuqhamuka ngapha akuvimbe, athi ngifuna aze afike kuleli zinga. Mhlawumbe usuwenze kahle kakhulu, uNkulunkulu usezothi ukuze angaze alinyazwe ngosibanibani laba abathembile, angimthathe. Kubalulekile bazalwane ukuthi sibe ngabaqotho kuNkulunkulu. Kubalulekile ukuthi sibe ngabaqotho. Usho njalo lapha encwadini uTimothewu wesibili, chapter 2 verse 5. Lapho ethi khona khuthalela ukuthi uziveze isisebenzi esithembekile. Kukhuthalele lokho. Uthi futhi awugcini ngokuthembeka kuphela, kodwa uqondisa kahle izwi leqiniso. Kusho ukuthi uma ukhuluma into oyiphilayo. Awukhulumi into ofuna iphilwe ngabanye wena ungakwazi ukuyiphila. Ukhuluma into oyiphilayo. Bazalwane, kuyenzeka. Kunzima kodwa kuyenzeka. Ngoba ngesinye isikhathi mina ngikhonzile ukudlala, kufanelanga sidlale ngoba sesiqamba amanga. So la ekhaya ngithi mangithi ngisathi ngiyadlala kuthiwa yaxolisa kuNkulunkulu usuqamba amanga.
kunalezo zinto ey'ncane ezisenza ukuthi sihlale esibukweni esiwumthetho kaNkulunkulu. Ngoba uyabona lezo zinto esithi asilimazi muntu ngazo, kodwa sesiqamba amanga. Noma uma ngingalimazanga muntu, kodwa ngamanga. Igama lisho njalo, amanga. Asiqapheleni bazalwane, umsebenzi wethu mkhulu kakhulu. Futhi umsebenzi wethu muhle ngoba iholo lawo yisibusiso. Inisibusiso uNkulunkulu asuke ekubusise ngaso asithathwa muntu. Akekho ongakuphuca sona. Kukwena ukusitshinga, kodwa yena ngeke akuphuce sona. So bazalwane, namhlanje nje ngifisile nje ukuthi ake sikhulume ngale ndaba yokuthi ake siyibuke esibukweni esiyizwi likaNkulunkulu. Maqede sisebenze, sihlale kulo, sisebenze. Ngoba uma ngabe sisebenza sizofumana isibusiso. Ngisathi ngizoqhubeka-ke naleli vesi, uvesi 7 kade ngithi ubekela abaqotho isibusiso, futhi uyihawu kwabahamba bengenacala. Uthi ebabekela isibusiso, ebegcina izindlela zokulunga, ebalondoloza imikhondo yabo labo abathembekile. Webazalwane, uyazi ukuthi kukhona izwi elithi akayivuma unyawo lwakho lushelele, okulondolozayo akuzela akalali kumahubo. Bazalwane, lisho njalo naleli vesi, lithi ulondoloze imikhondo yakho uma wethembekile kuye. Athi-ke kwenye indawo athi uyaqondisa izinyawo zakho njengezendluzelekazi, ahlelembe amagebhugebhu phambi kwakho. Yilo uNkulunkulu ofuna ukuthi siyibuke emthethweni wakhe. Yilo uNkulunkulu othi asihlale emthethweni wakhe. Kuningi asenzela khona. Ungathi wena angazi ukuthi kwenzekeni. Khona umzalwane oke wangifona wangithumelela i-voice note, wathi uyamangala ukuthi emasimini akhe kuthe nje phihli, konke ku-in abundance. Kwenzeka njalo uma uhlezi uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ukubusise ekungenini, akubusise ekuphumeni. Athi wenza iy'nqolobane zakho zichichime ngomningi besivuno. Uma uthembekile kuye, uyathembeka uNkulunkulu. Akalenzi iphutha lokuthi alindele ukuthi uthembeke. Akafani nathi thina abantu esilindele ukuthi omunye umuntu athembeke kuthina, kodwa thina singathembeki kuyena. Kuningi kungathembeki. Mhlawumbe abanye abazalwane bazobuka bathi mina ngithembekile, angikweleti umuntu, angikaze ngirobhe ebhenki, angikaze ngikhuthuze umuntu, angikaze ngiqamba amanga. Hhayi bazalwane, kuningi ukungathembeki. Kukhona nje ukuthi uthi ngizokufonela ntambama uxake ungasafoni, awusathembekanga. Khona uthi ngizoya edrobheni kusasa. Mina kade ngithi ngizoya edrobheni manje ntambama. Angisayanga sinyanqena, angisathembekanga. Ukungathembeki kuningi. So kubalulekile ukuthi masithembeke kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzoyiqondisa imikhondo yethu. Angizukuthi ngibe ngithe ngizoya edrobheni bese ngingasayi, ngoba yena uzobe eseyiqondisile imikhondo wami ukuthi emva kwalokhu yilokhu, emva kwalokhu uyaphuma edrobheni. Sengiyathembeka ngoba yena ungifake endleleni ethembekile. Angazi noma niyayizwa yini lento, kodwa uNkulunkulu wesithembiso ngiyazi ukuthi uzoyisekela ingene kahle endlebeni zenu, niyiqonde ukuthi uyena osiqondisa, osifake endleleni, indlela yokulunga. Uyena oqondisa inyawo zethu. Uyena ongavumi ukuthi sishelele. Uyena osilondolozayo ungazili ungalali. Uyena osifake endleleni othi ngenani ngesango elincane. Nguye lo uNkulunkulu osenza ukuthi sithembeke, osipha amandla okuthembeka. Asihlaleni emithethweni yakhe, sisebenze bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. Asikhuleke. Baba, siyakubonga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho lingukudla enyameni nasemphefumulweni wethu. Izwi lakho liyasiqondisa nasendleleni. Siyabonga Nkosi, libiyele-ke lisangene iy'ndlebe ngey'ndlebe, uvule iy'ngqondo Baba wethu ongcwele, uqondise imikhondo yethu. Sethembe wena, asinalo elinye ithemba. Nguwe wedwa oyinqaba, nguwe wedwa oyisihawu, njengalokhu ushilo Nkosi lapha kwizaga
2 verse 7 ukuthi uyihawu kwabahamba bengenacala, usibekela isibusiso, uyagcina nezindlela zokulunga, esilondoloza imikhondo yethu uma sithembekile kuwe. Baba, siyabonga, udumo lukufanele nezibongo zingezakho. Philisa abagulayo-ke Nkosi, nakuso lesi sikhathi siyanxusa, siyazi ukuthi akukho okungenzeke kuwe. Uthe ezwini lakho watshatha ubuhlungu bethu, wathi welapha zonke izifo zethu. Yilowo nalowo onesifo, ngisho nalesi Nkosi okuthiwa silapheki, ngenelela ababizwa ngelakho igama, belaphe khona bezothula ubufakazi ukuthi ngilashwe iNkosi uJesu, iye yabeka isandla sayo kimi. Njengalokho wenza kuwesifazane wayesegule for 18 years, wabeka isandla sakho ekhanda, wathi usephulukusiwe, wathi ukukholwa kwakhe kumsindisile. Nkosi, ake kuthi ababizwa ngegama lakho basindiswe ukukholwa, kodwa mase kuyisikhathi obalanda ngaso Nkosi, bapho ukuthula nasemphefumulweni. Siyanxusa, siyazi ukuthi kuthina kusala kunesikhala kwabaseleyo. Ingalokho Nkosi sithi siphe nathi ukuthula, ngabanye usiphe ukuthula. Abanye bethu bazolala bangavuki, abanye kodwa bazohlukunyezwa isifo, abanye bazohlaselwa isitha, abanye bazokwenzeka lokhu nalokhu, abashayiswe izimoto. Kodwa Nkosi, siphe ukuthi kwenzeke konke thina bakho sikuwe, ukuze sibe nokuphumula. Nkulunkulu wethemba lethu, udumo nesibongo kufanele uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga bazalwane, Inkosi uJesu abe nani, anilondoloze, anigcine. Sengiyathemba ukuthi kwekade sinabo ephasikeni sesohlangana ngoJulayi ngokuvuma kweNkosi masisekhona engakabuyi ukulanda ibandla. Siyakholwa ukuthi sisazosebenza bazalwane, lo nalo sebenze likhulu ibandla kaNkulunkulu. Angisho mina entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa ngisho ibandla likaJesu azolilanda. Sezobuya uJesu bazalwane. Asiphikeleleni emgomeni, asizincishe konke kube ngathi asiphili, sizincishe konke nje ukujatshulelwa yizwe, sizincishe bazalwane, sihlale emthethweni, sijule. uJesu Kristu inkosi. Amen.